Bafowethu ngibingelele. Uyabona njengoba ngikhuluma ngendaba ye yokuthi impilo njengoba isishintshela nje nakuma wheelchair. Hey kubhlungu bafethu ukuswela izinto kufanele uyisebenzise kunzima. Yabo. Yabona kunabantu efanele wazi i-disability thina salimala kunabantu kuthiwa ama-complete nabantu kuthiwa ama-incomplete yabo yabona abantu abakuthiwa ama-complete labo bantu i-spinal cord sabo sidamejekile yabo ngizothi nje serious thina ama-incomplete hhayi thuma nakhu siya si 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 sazi kakhulu ulimele engizothi cishe kube kangconywana so ingakho ngithi if mabe ulimele kanjalo kwathiwa we incomplete zizama ukuthi uyimisele ukuthi nawe ulekelele ukuze kube khona ongasukwenze ukuzama ukuthi ukwenze kanti uma ngabe uzoyekelela uyabo ukuthi lento isizokufaka endlekweni izokufaka ey'nkingeni manje yabo into fathi uyenze yabo nje ama-spasm manje ama-spasm angitshela ukuthi qhubeka ujime musulube lokukhuluma ngoba yangiphusha funa ngisukume yabo and lama spasm nje yabo nje bengishaya lamaphilisi awasekho lapha la thina esihamba khona sefathi uwathenge manje and uwathenga kuyabiza yabo eh mhlambe wena ungaba ngconywana ukwazi ukwenza ukwazi ukwenza lokho omunye umuntu imali yegrant ayitholayo uphusha ezintweni eziningi phusha ezintweni eziningi thina ke hlezi sicelile sicela ke senkingeni yabo ngobani kunzima manje izinto zasijikela kusafana nasekuqaleni la kade senza khona kalula mhlawumbe ke kodwa kusazobe kulunge ngeke sazi kodwa uma ubuka umhlaba wenza nje izimpi phesheya zenza nje kusazonyuka yonke into kunyuke opetrol ngale ndlela exakile sizoba senkingeni more yabo so kuwo konke okwenzayo awucabangele nekusasa lakho cabangela ikusasa lakho ungacabangi ukuthi ukuhlala kwakho wheelchair fanele usuke kuyona baningi abantu abahleli kuma wheelchair uma bengiyibuka mina ngiyi-quadriplegia ngikwazile ukwenza njena futhi bangaka abantu amakuthiwa nabo bayayimisela nje kabe bayahamba sengisho labantu abazwa kusuka la kuyanyuka njengoba mina ngizwa kusuka la kuthi phela kodwa bahleli ngobani yanqinisa ukujima aningifollowishe ningilike bafethu sikhomenteni.